umoya ngibona inkazimolo ihaqela umuzi omkhulukazi ngibona nezingelosikazi zihaqela leso sihlalokazi zisho ngeingubokazi ezimhlophe qwa ngizinhlokomo nomdumo vela kulabo abangubo zahlanzwayo beqhamuluka bedazuluka bethi uyingwele uphakeme wena sonini nanini ngasekugcineni ngibese ngibona loya wamisa izulu nomhlaba omdala wezinsuku ngambona bheka ehleze esihlalweni omasondo asangumlilo ngambona enkazimulweni yakhe ehaqe izidala namalunga zimdumisa ngamuzwe vula umlomo wakhe ethi kuwe Jerusalema wena owakhiwe kahle ubuyisihlalo sami phansi le emhlabeni kepha manje ushayiwe wathotshwa impela Jerusalema ngiyakukhalela Emveni kokuzwakala kwalelo lizwi likalizwi ngisondezwe esigodini samathambo omileyo bheka ngabona amathambo omile kakhulu ngawabheka ngidangele ngisakhatha umunyu bheka ngezwize ngathi amanzi amaningi ngaphakamisa ikhanda lami ngambona ejonga phansi emhlabeni esisekelweni sabapostoli esesiphenduke isigodi samathambo omileyo njengonyazi ngasondezwe ebukhoneni bakho ngikhona esakhomba isigodi samathambo ngabona bheka amanxebe evuza igazi kazi ndodakazi yomuntu ngiyaqonda nalokho okuboniswayo habo Nkosi cacisa ngokucacile encekazini yakho kuchazani konke lokhu na ngangamunyana wami kwachitheka igazi izigonyama izabalaza zekumiswa leli vangeli bhekani nina niliphethe ngeze ngahlatshwa ngihazulwa ngesihlungu ngadatshulwa igazi laphalale ngamathe ngafelwa ngemihelo yesiphambano saphakamiswa sasekelo saqiniswa samantse isisekelo sabapostoli izingonyama zabethelwa lenkonzo ima wena uzimelele bubini uthobizelwa ngemthethweni kodwa enkulekweni bheka esephenduka ithuba enyameni phakathi enkonzweni niyashinga niyabhiyoza nilandela imikhosi kuleli lizwe nithi ninguThixo understandayo nxa senifukamela ingcebo yenu bheka okobhali nodagoni nizithi izinceku zami ziyanikhonza ziyanidumisa okwephele emasini sikhetha amagama nxa zimfundisa okwesithixo nisiqophele nazimisela indlela yokungikhonza kodwa wena ophezi konke buka imphefumulo ibeka izandla buka izinkulungwane zabasindiswayo eyisondezwa kunyaka nonyaka ngokufutheke ebhodla umlilo wathi okwenu bayazilawula ekuguqukeni kwabo bashintsha isonto nje bashintsha isamathu bakhulula amajoyini bafaka othayi noheka babrown uvalo lokwesaba obadalayo alibonwa bayizihlobonke izidlamlile esigqamuka amalanga benkanuko mangibheka inkambo yenu amanxeba ami ayathulukana ngiyasola ukuba ngasidalelani isidalo singumuntu ngangamunyana wami kwachitheka igazi izigonyama izabalaza zekumiswe leli vangeli bhekani nina niliphethe ngeze nezinyembezi okwempophoma zigobhoza ngawa ngobuso phambi kwangikhona ngathi Nkosi yiba nomusa phezu kwembizo yakho yiba nomusa phezu kwethu thina satabalasa zama uqonda izindlela zakho siyavuma izahlulelo zakho zinhle futhi zilungile kepha yahlulela uphinde wenza umusa kuona lo mnyama ngizwe enye yezingelosi eyihaqa isihlalo sobukhosi ithi sondela ubona umsebenzi omisela isidalo esingumuntu kwami izingelosi zonke nokuphithizela konke imisebenzi yamanse bekuquqaba lwabuthaka ngazibona ingelosi njengonyazi ziwa ngamadolo zimdumisa ngazilinye zasho zathi shono lizwi shono ngikhona simakade sikwenzele ntoni na shono sizokwenza ukusho kwakho idinga lakho solfeza ngisamangele wangihluthula ngezinduzula wathi bheka phansi esigodini samathambo omileyo bheka babiziwe ngevangeli bakhonza isikhonza kanjani bheka isidalo esingumuntu ngesabatha lami silibele sithokoza ngehlazo nangehora lokumdumisa sinibangela umsindo inhliziyo ikude nami sijaha ukuqanqula siye kwanhliziyo ngise inhliziyo igcwele ububi nenhlamba ngaphandle sihlobe kwamathuna acanyiweyo
engonyama ngambona ebhodla umlilo esentukuthelweni yakhe ekufusekeni kwakhe ngazibona izingelosi zidalwa namalunga zizifihle ebusweni bakhe ngaphinde ngawa ngamadolo ngathulaka lwakho lungabi phezu kwethu ungasidumeli sicele lingithuba ngakhitha esikanandi ezinyaweni zakhe ngethemba lokubuza kusihawukela wangiflathela ethi nganqamunyana wami kwachitheka igazi ingonyama izabalaza zekumiswe leli ivangeli bhekani nina niliphethe ngezwi thina siyisizwe sibuthaka nesikhathi esiphila kuso saprofethwa nguJohane impela lezi izikhathi zokugcina isikhathi indodana yokulahlwa ibhongo kwengonyama ibona isikhathi sayo sesidliwe inja inkolo yethu incinyane nokuguquka kwelizwe kusiyengile okuhlambalazayo sekwamukelekile alisekho ihlazo ububi bunebobala sisebasha nezilingo zizazelakanyana umlinge engaphezi yize umncenga kwethu qeda usihawukele onkosi ngokuba kumulu ungikhona wathi nganqamunyana wami kwachitheka igazi izingonyama zizabalaza zemiswe leli ivangeli bhekani nina niliphethe ngeze ngidelela ukumisa kwami engangimisayo ngathi kuhle niyakusola nibona amaphutha kukho niyakushintsha nisihlobisa ngamagolide nithi nihleka ngey'ndleko niqhutshwa impakamo lokusigabisa nakhelisile umfanekiso ubulibilibi nobuhlekehleke bezinwele niqala phansi niyazakha nemzimba imabhadubhadu niyibhadeka ngembhalo yezinyoka namagama enhlamba nidumisa umbuso womkhathi okwezingelosi zobumnyama nihlobe ngobucwebecwebe nisininda ngembalabala anifundi ngani kwabasendulo oTimothewu abathenwa bevangeli abadela izinjabulo zobusha basihlangule ekushingeni nasekuhlambalazeni kwelizwe bhekani uLothi indoda eqotho yayiphila phakathi enqabeni yeSodoma iBhabhiloni uqobo lalo ebubini nasencithakaleni yonke yeSodoma engenawo ngisho umoya wami oyingcwele namholo omcijayo wama yedwa wangimela waliphakamisa igama lami ngazidela amathambo senilahlela nje onkosi ngampela uyakungweba othandiweyo wakho ngenxa yokungazi na ngamehla qamukamalanga bomlilo wabheka kwalasha wamemeza elinye lamahlongadlebe Divas sondela awu Nkosi yezulu lomhlaba wena ohlulela abahambayo nabafileyo ephileni kwami kwakusindwe ngobethole ngizijabulisa mihla yonke wena Nkosi ngikushaya indiva izimfundo zami zizaqala ngangidamasa ngxiliwa yini ngidla lapho engithanda khona ngezindebe zami ngijibaza isikhonzi nezishisekeli zezwi lakho kuze kube namhlanje ngiyajeza ngenxa yokungalaleli kwami bonke laba balibele ukuthi mina nganqamunyana wami kwachitheka igazi izingonyama zizabalaza zengimiswe leli ivangeli bhekani nabontamo zimkhuni niliphethe ngeze nanoma ningashintshi ukwenza kwenu niyakuba ngamabibi nangobheka umprofethi kaThixo evela ebukhoneni bakhe ethuthumela ngembone yaqhakazisa ikhanda lakhe ngambone evevezela eqhaqhazela nomoya wakhe awuzange ukuthola ukuthuka edokodeni lawo ngamuze ethathe evula umlomo kwabakhileyo emhlabeni ethi ngizweni ngikholweni ngoba ngiyakwazi engakubonayo bona akholekile athembekile amazwi lesi siprofetho olalele makaqaphele ngempela bafowethu ezulwini kungena izingcwele zodwa abahlambalazi nomngcolileyo akungeni ngibabonile uPawula noPetro bedweba umugqobomvu befunga begomela bethi akuyongena muntu ohambe ngezikanuko zobusha nokuheheka akuyongena muntu okipitile nobusisa umkipito uyonqonya emthini wokuphila ngizibonile izinkulungwane ezinophawu emabunzini zikhala ngaphandle kwezulu besifakele izinwele emakhanda zakhele inkosazana yamanzi umfanekiso emhlabeni zingane labo ngababona begaxa itshe lokusila bezikise echibini lomlilo nesibabuli qaphelani izembatho zenu zingakhubekisi mkhubekisi ungayenga ababuthaka ubavusela izinkanuko ubaholele emjolweni
bafowethu ungawujola uyantshontsha uyaphinga futhi uyahluleka ukulawula umzimba wakho fayo. Wona wakho umzimba wona ithempeli likamoya ongcwele owawamkela kumthandwa umpostoli kaJesu Kristu. Uma usidlobisa usishintsha umzimba ngobucwebe uzibeka wena uphawu lombuso wesitha uyasihlangula bezihlukanisa lo mbumbi wakho usaphila. Anazi yini ukuthi anisezibabenu na? Imizimba yenu iyithempeli likaNkulunkulu umoya engcwele, isigodlo samazulu uqobo lwaso. Yaprofetha kahle ngonyama umlangeni yathi, yekani ukhulela isikhathi singakashayi nokuphapuza ugwayi kuhle kwabangakholwayo. Yaphinde yathi, sibalanda benodaka emaqakaleni besifike kuthina udaka lwethu lufike emadolweni. Lesi senzo sabaFarisi abathesa abanye imithwalo abahluleka nokuyifukula ngomunwe. Sisuke senze njalo masiyomemezela ngenguquko thina uqobo singaguqukile. Akuphele manje ukukhangisa ngethempeli lengonyama. Sembase njengabashoyo ukuba besaba uThixo. Akuphele manje ukhushula kwezisu kuhlukunyezwa imiphefumulo engenaqala. Akuphele manje ukweshela Uqale eshunyayela ivangeli. Akuphele manje ukuma endleleni yezoni. Enkundleni yabaqolodayo Sithengisa ngenkonzo ezinkundleni zokuxhumana ngoba le nkonzo iyavela kanzima yakhiwa ngegazi lamaqhawe. Ngangamunyana wami kwathiseka igazi izingonyama izabalaza sekumiswe leli ivangeli bekani nina niliphethe ngeze. Bo-Aaron senikhohliwe yini ukuthi umpostoli umlangeni wanilobele ngo-2014 wathi fundisane ebabandleni ngezinwele zokufakelwa amasiliva nokushintshwa komzimba njengoPilato wageza ezakhe izandla. Mose sisubuye entabeni ngoba u-Aaron sesikhonza naye isithole segolide. Masisho nje ukuthi yena uphumile esandleni. Cha, hayi uyanhlanhlatha. O-Aaron bahlanyekezela izwi bathi asilethe amawivi bawakhulekele bashisa imimoya abazi ukuthi iwivi umoya. O-Aaron bathi masisihlobise ngobucwebe sizilungise impela zesithole imishado ngoba izinceku ziyashoda. bathi, mzalwane woza nodade wakho ngimbusise. Nawe dade woza nomzalwane nihlanganiswe esithe ngasese qeda ingane yabantu ilotshole ngezwi abazali Mose seshubuye entabeni ngoba u-Aaron sesikhonza naye isithole segolide. Masisho nje ukuthi yena uphumile esandleni. Cha, hayi uyanhlanhlatha. O-Aaron bahlanyekezela izwi bathi asilethe amawivi bawakhulekele bashisa imimoya abazi ukuthi iwivi umoya. O-Aaron bathi masisihlobise ngobucwebe sizilungise impela zesithole imishado ngoba izinceku ziyashoda. bathi, mzalwane woza nodade wakho ngimbusise. Nawe dade woza nomzalwane nihlanganise esithe ngasese qeda ingane yabantu ilotshole ngezwi abazali bengazi besale beqanganise bethi isihogo sesonto esandisa ububi ebantwaneni. Sikhulisile sifundisile kodwa sitholanga lutho umntwana ulotshole ngezwi. Kwababhema isinemfu u-Aaron uthi kulungile babhemisa abangasekho abangaguqukanga kwabagoqa utshwala uthi mababugoqe ngasese bengabona ilizwe. Uthi masihambe bizombe khona sizozuza ilizwe. Buzombe boni kanti lobu kugujwa imikhosi yelizwe mase kumbuliswa amadodakazi kuthiwa akhululekile asengamisa iduku manje enika isikhiye sokuqoma nemvume yokwenza umzimba ube yihhotela. Kuqeqeshwa bajuliya kusiwa ukuhamba alifuza imbiza kuya
Uyabisa ngoba imbizi yaziphaqula. Isibambe ezingelayo nengwidla ngamabala. Itho baba nathi sabathola kanje. Kusobhe buni kanti lobu? Ngemvumo yo-Aaron kubusiswa izinkomo ezihlatshelwa abangasekhoyo. Impela kulele kunye lapha ko-Aaron. Nawu umhlambi uyele wenu. Wenze njalo umalusi oqashiwe ngezone zakhe izimvu. Uyekela ogobela behle benyuka phakathi kwamakhaya esizwe sakho ngonyama. Ngobumnyama isizwe sakho sigeze emfuleni sithi siphuculule isinyama. Ngobumnyama u-Aaron uyayonyobe yokhanyisa umsamo wakhe kogobela. Ehlubuki ngonyama eyamthandayo. Ayisuka bakwethu uyasiphoqa u-Aaron. Masiyofakaza egodlweni siphuma sesinyobozela sishawa amahloni. Amahloni okuzugobela ethi nomfundisi wenu ufola la. Impela u-Aaron ufukisa neswe. Udelela imvane yahlatshwayo, ugxobagxoba phansi igazi eliqavileyo. Uthi igazi nomzimba sithabathisa wona, awusizi lutho, awusebenzi, awonele. Hayibo, Aaron, kukhona wancamunyana wakho ozele yedwa. Izigonyama zachitha igazi zabalaza emthini wehlazo. Bhekani nina niliphethe ngeze.